Sesihambile uthi kwenzakalani? Senginenkinga manje lana. Anginayo indlela yokusupport iy'ngane ngoba uyena ade engenzela yonke into ade ngisapotha ngawo konke. Yes. Noma sengithi ngiyazama kulaba abangala ngasekhaya abala eSouth Africa. Yeah. Hayi. Kunenkinga enkulu-ke lapho ngoba manje phela nami ngumuntu wesifazane ngiyadinga ukuthi enene kube khona umuntu ozokwazi ukuthi nami ngizwane naye. Iy'ngane ziyafunda noma? Yebo, iy'ngane ziyafunda eziwu-2 nalezi eziwu-3 nayisancane. So njengoba yifunda uyena umuntu kade provider. Uyena ade provider nje ngakho konke, ukudla, izinto zesikole, yonke into nje esiyidingayo uyena ade sisiza ngako konke lokho. Wakhuluma indaba enkulu njengoba ney'kole ey'valiwe nje omalume bazofuna imali yabo. Asinibingele babukele emakhaya, igama lami ngumfana Fikile wakwaMbuthuma, iwushe bathi liyawushuzela iwushe. Sikwesinye isiqephu-ke namuhla ohlelweni lethu oluthi igemegeme zothando. Siyacela uma uqala ukungena kule channel mbukeli, usubscribe, ulike, ucommente bese ushare nale video-ke. Sicela uze nendlebe siza nokudla kwendlebe. Sikuphathele esinye isiqephu nje mlaleli esimnandi ozosithokozela. Asibingelele dadewethu sikwamukele ohlelweni lethu igemegeme zothando. Siyabona ukuthi uke wasithumela la i-email usichazela ngenkinga onayo. Ingabe udadewethu mhlambe asichazele kabanzi ukuthi ubani wakabani? Igama lami nguNokuthula wakamkhize, ngihlala eNtuzuma ka-F. Awu, sona madoda eduze namasha. Yebo. Shuthi nginibhalele kulolu hlelo ngenxa yokuthi nginenkinga la. Ngomunye wabantu besifazane bala eSouth Africa okade bezwana nabantu bokufika. And lo muntu wokufika ebengizwana naye siney'ngane naye eziwu-5. Yes. Njengoba esehambile sekunenkinga kakhulu. Yeah. Ngoba manje ikhadi lami wahamba nalo elinezinto zami zama-bank details nayo yonke into ibikhona lapho. So manje sengiseli nje anginayo into engizokwazi ukuthi ngisapothe ngayo iy'ngane and uyena okade ngisapotha ngalezi ngane ngako konke kade ngikudinga mayelana ney'ngane. So manje nje ngisenkingeni. Mana-ke sisimothi uhambe nekhadi lakho kusho ukuthi uchaza ukuthi mhlambe umuntu ongenawo amaphepha vela la eNingizimu Afrika. Yebo, bengenawo. So imali bekwazi ukuthi ayifake ekhadini lami. Bese ngithi ikhadi lakho. Yebo, bese ngithi ikhadi lami ngoba yena bengenawo amaphepha kuba la eSouth Africa. Alright. So since sihambile uthi kwenzakalani? Senginenkinga manje lana. Anginayo indlela yokusupport iy'ngane ngoba uyena ade engenzela yonke into ade ngisapotha ngawo konke. Yes. Noma sengithi ngiyazama kulaba abangala ngasekhaya abala eSouth Africa. Yeah. Hayi. Kunenkinga enkulu-ke lapho ngoba manje phela nami ngumuntu wesifazane ngiyadinga ukuthi enene kube khona umuntu ozokwazi ukuthi nami ngizwane naye. Iy'ngane ziyafunda noma? Yebo, iy'ngane ziyafunda eziwu-2 nalezi eziwu-3 nayisancane. So njengoba yifunda uyena umuntu kade provider. Uyena ade provider nje ngakho konke, ukudla, izinto zesikole, yonke into nje esiyidingayo uyena ade sisiza ngako konke lokho. Wakhuluma indaba enkulu njengoba ney'kole ey'valiwe nje omalume bazofuna imali yabo. And nginenkinga angazi ukuthi ngenze njani. Sengize ngakhetha ukuthi nami ngize ngithi uqoma phela ngoba phela anginayo i-support engizoyithola nengiyitholayo. Nakhona futhi lapho ngisanenkinga futhi nakhona lapho. Yini inkinga la nje ukuthi usokuthe wathola omunye umuntu? Ubhuti lo engizwana naye unenkinga yokuthi alibe lisavuka. Noma ngithi ngiyamthinta noma ikanjani hayi alimi nje nhlobo amanje angisazi ukuthi inkinga noma ikuyena noma ikumina. Iyona inkinga manje senginayo-ke leyo. Uma uxoxa naye yena uthini? Uma umbuza nje ukuthi njengoba nje unenkinga yokuthi awazi ukuthokozisa endlini yasekamereni uthini? Naye akekho right ngaleso simo leso ngoba manje uma eyedwa uthi enene liyavuka liyama kuba right. Kodwa futhi manje uma la eduze kwami sekufanele kube yithini esiyijabulisayo alilokothi nje nhlobo. Sure. Inkinga-ke le. Uma ubuka wena uma ucabanga mhlambe lo osehambile la eNingizimu Afrika mhlambe khona into wayenza kuwena. Naloko kungenzeka ngoba ngempela angazi ukuthi kwenzakalani. Ube umuntu wamakhathakhatha. Yena noma bengingakaze ngimbone kodwa kukhona okunye akeke akusebenzise athi okwenhlanhla.
boke umgangele esakhona lo okufika. Hhayi cha bengingakaze ngizame ngoba besijabulile nje othandweni lethu. Bu-happy. Yebo, yebo. Okay. Ngoba uyasho ukuthi bekwenzela yonke into. Yebo. Eyi, inkinga-ke le. Lona yena wala eNingizimu Afrika uma umbuka benayo i-willing to support iy'ngane zakho nawe. Yena unenkinga yokuthi iy'ngane seziningi kakhulu ziwu-5. Plus ezomuntu Ezomuntu wangaphandle futhi. Afrika. Yona sike sathi ukuba nayo leyo nkinga kodwa besisazama ukuyilungisa. Nakhu-ke sesibhekene nalenye futhi inkinga phezu kwaso leso simo leso. Manje ingakho ngize ngabhalela nohlelo ukuze ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngikwazi ukuthola usizo ukuthi ngenze kanjani. Mhlambe nami umbuza lo bhuti wala eNingizimu Afrika la kade ethandana khona beyikhona yini le nkinga noma iqale sethandana nawe? Manje nayo inkinga uthi iqala ngoba nakho sezwana nami. Hhayi kusho ukuthi inkinga ikuwena dadewethu. Nami ingakho sengize ngabhalela ohlelweni ngoba ngiyabona ukuthi shuthi ngabe inkinga ikumina. Noma mhlawumbe lo muntu lo kade ngizwana naye khona into ayenzile kumina. Yiloko nami esengifisa ukuthi nene ngikuthole. So since ehambile lo baba wengane anikwazi nokuxhumana mhlambe ko Facebook noma ko WhatsApp since engasekho la eNingizimu Afrika? Asikwazi since nje yahamba ngamabhasi. Sagcinana nje lapho ngimphelezela. Azange sisaphinde futhi nene sabonana. Kuze kube namhlanje. Eyi uyabona ukuthi inkinga-ke le ney'ngane zizodinga ubaba wazo la ngoba nazo zizokunikeza inkinga zizolokhu zimbuza ubaba wazo ngoba kusakhona ney'ncane. Already ziyambuza ubaba wazo. Nami sengiloye ngibhizi ngiqamba amanga ngithi uye emakhaya uyabuya. Futhi nawo lawo maqhinga azogcina ephelile ngoba ngazi ukuthi uzobuya nina ngazi isimo ukuthi siyokwenzeka kanjani. Ngoba nalena imali kuthiwa inkulu imali yokuthi balungise amaphepha okubuya beze ngala. Yes. So angazi ukuthi nene into yanini ngokuthi usayobuya noma ngeke asaphinde yena abuye. Inzima le ndaba seswakho. Mbukele emakhaya lunzima lolu daba. Siyacela ukuthi mhlambe nawe la ku comment section ucommente ubeke umbono wakho noma uvo lwakho lokuthi usiza ngasizakala kanjani kulesi simo akusona sikwazi usimlekelele simsize. Lokho kunye sizokwazi ukuthi sibonisane nethimba lethu ukuthi umfowethu lo sethandana naye akwazi ukuthi asizakale usisi bakwazi uyithokozisa ngoba phela uthando lihamba nenjabulo yasekamereni angithi kunjalo dadewethu. Yebo kunjalo. Yeah, nawe manje usuyafa indlela akekho lo muntu. Loke wahamba nala bese ngithembe khona ukuthi ngizothola khona nakho-ke Sekwenzeka inkinga kanjena so inkinga nje enkulu leyo. Yeah, kanendoda futhi njengoba ithandana nawe nje izogcina seyibuka Izohamba iyobheka ngaphandle ngoba ayisatholi la kuwena. Uyabo kanti uyamdinga awusebenzi wena sisi? Cha ngisebenza ngihlala ekhaya bengisaphothwa uyena lo wangalena bese ehambeni. Hayi inzima le ndaba mbukeli. So siyacela mbukeli ucommente usinikeze umbono wakho ukuthi uthini. Sizozama ukuthi sikhulume nethimba sizame ukumsiza usisi ukuthi mhlambe athole izinto zesintu akwazi ukuthi abe right. Singazi noma kuzokwenzeka kodwa isifiso sethu ukuthi abe right ngoba kubalekile ukuthi bajabule nomuntu wakhe ukuze naye akwazi ukuthi aphile kahle impilo iqhubeke. Siyacela ke mbukeli uqhubeke ulilandele lolu daba kuhlelo lethu igemegeme zothando. Ungakhohlwa ke ukuthi uma uqala ungena kule channel usubscribe, ulike, ucommente noma uyishare le video uqhubeke njalo usilandele kuhlelo lethu igemegeme zothando. Liyawushuzela iwushe. Asazi la lushuzela lenzani kephi nini. Siyabonga kakhulu mbukeli.